Umalume wabashani laphana ku-TikTok uveze usha ngeParis ingoma yeGcokama leli. Sawona kuphi nakuphi lapho unyaka lombuso njengamanje ukubingelela yini mathinta acebo intombi zomqamela amehla abanye baqamela mathi was. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela uthenze kulungelo press subscribe button share print comment khona nakho wonke uma subscribe icon lakhe hamba so senze ukuthi ube wena oqala notification mase kufaka video hamba phambili. Ngana wethu ngabe umdala like athi sihlala laphana ku comment section ungakhohlwa upress button la join laphana ke usiphutheni ranjalo ukugqibela kwenyanga siqinisekisa ukuthi umniningwane yasebhenki ibona wena naba kwa YouTube thina cha asibona hlongane zawethu ngaphandle kwasingena odabeni siyafisa ukuthi ngabe upulayo ujabulisa khona ngesikhathi sama-holiday uqikelele ukuthi uphephile futhi siyahlangana nangonyaka zawo ukhumbule ukuthi umndeni wakho uyakuthanda nengane zakho ziyakuthanda nabo bonke abantu abasondelene nawe bayakuthanda kanye-ke nethimba legolova TV liyakuthanda futhi liyakudinga omunye wabalandeli ophumela obala ngeParis ingoma yeGcokama elisho kuyona evotelwayo laphana okhosini uthi ingoma capital letter B 33 ku enambeni ethi 33665 uvotela iGcokama elisha uyakhona ke ingoma yalo ehamba phambili laphana ethi iParis uveze nje okusobala ukuthi cha noma yona ngawo number 7 kodwa yena uthi uyobidlalile okhosini iyobe winile futhi yona yobihlukanisa unyaka akakhathalele ukuthi yipi ingoma evotelwe kakhulu ngaleso sikhathi waseveza futhi ukuthi uyavota akayibekile phansi ngiyazi umlalelo wami sewujahile ukuthi ngikufakele ivideo ngeke konkantela kodwa ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe share phinde comment bamba nayi video noma ngakuthiwa iParis ingene unumber 9 noma ngunumber 10 noma ibe unumber 2 kodwa mayisike yangena nje umnyaka uzobusuhlukene ukuthi yiphi okuyothiwa ivotele kakhulu yenze njani kodwa nje mase ke yangena iParis unyaka uzobusuhlukene kimi lo uzobusuhlukene yikho ngivota nje Mike noma ingaba unumber 7 Jesu unyaka uzobusuhlukene noma ingaba number 2 izobusuhlukene unyaka Mike yaba unumber 1 ibonus leyo danki ngiyabonga.